simshaya izandla kakhulu bagcwele uNkulunkulu. Singenza kangcono kunalokho esenza ngako, ashalele uNkulunkulu izandla ezinkulu. Ayibonge inkosi bagcwele. Singahlala phansi nje emzuzu embalwa egameni lenkosi yethu Jesu. Siphinde futhi sibonge uNkulunkulu izandla. Hallelujah. Praise the Lord. Bazalwane, ngiyacela nje ngivume Baba abakhona endlini yenkosi, sibingelele bonke omama, sibingelele bonke abantu abasha egameni lenkosi uJesu, sibingelele our praise and worship team, uKhiphonis bethu, osound engineer bethu, i-team yethu yama protocols, ama ushers wethu egameni lenkosi uYesu. Sanibonane Alex, sanibonane Gauteng, ayibo sanibone Gauteng, sanibona. Ake nishayele izandla kakhulu bangcwele egameni lenkosi yethu uJesu. Siyabingelela Nkosi yami ngokukhethekile onyawonhle bonke abefundisi abakhona phakathi kwethu namhlanje kugcwele ugcobo la endlini. Kukhona bonke i-fivefold ministry kuphelela kwayo namhlanje iphelele. Ngicela bazalwane sibashayele izandla kakhulu. Umfowethu Mahlase naye ngicela simshayele izandla ngale nkonzo abaqeda ukuyenza egameni lenkosi uYesu. Amen. Ngiyacela nje bazalwane ngaphambi kuba ngenze okuningi enguzelela ngaphambili, sithanda nje ukubonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi niphumelele nibe khona namuhla egameni lenkosi uJesu. Ngisurprise ukubona abantu abasuka from kude eindaweni ezikude bengabalindele, kodwa ke bakhona phakathi kwethu. Ngicela sibashayele izandla egameni lenkosi. Ake siphakameni nje ngezinyawo thina sonke egameni lenkosi yethu uJesu. Ngifuna nje bazalwane ke siye emkhulekweni, sesiya ezweni lenkosi, siye etafuleni lenkosi manje. Bangakho abalindele ukukhuluma kaNkulunkulu namhlanje. Haleluya. Ake nishayele izandla kakhulu. Emhlabeni nasemazulwini yini akekho ofana nawe. Ngifuna ukuthi ngiyacela nje ke sizibuyise ingqondo zethu sesiya kuNkulunkulu. Ngifuna ukuthi kube lo nalowo ayibuyise ingqondo yakhe. Haleluya. Uma sesiya etafuleni lenkosi siyalibala ngako konke esindlule kukona nokusehlele, kodwa siyayithatha ingqondo yethu siyiphakamisele kuNkulunkulu nenhliziyo nomphefumulo wethu nomoya wethu siuphakamisela kuThixo. Nikhona kodwa bazalwane, ufuna ukuthi kulesi sikhathi akakube ulowo nalowo akabuke emuva. Namhlanje umhla ka7 December. Ngifuna ukuthi akobuke emumva eminyakeni eminingi endlulile, bese uyawubuka unyaka ka2024, ubuke zonke izinto ezikwehlele, ubuke ukhumbule ugula usesibhedlela, ukhala imishini ngapha nangapha, ukhumbule ngenye imini lashona ilanga awuzange ube nako ukudla kwaze kwasa kwaba sekuseni, ukhumbule uhlezi ekhaya ungasebenzi wavela uNkulunkulu. Haleluya. Kuningi esingambonga ngako uNkulunkulu namhlanje. Mhlawumbe abantu abaningi abakhona la bangathi I don't see any reason to worship God or to thank him. Kuyafana unyaka uyaphela angutholanga umsebenzi, kuyafana iminyaka iyahamba anguthola umshado, kuyafana iminyaka iyahamba lebhizinisi lami lafa alisekho. Omunye umuntu angesibona isizathu sokubonga uNkulunkulu namhlanje ebusuku
kodwa nje ke ngutshele ngento esimple nelula okuthi abantu esikhathini esiningi asikubuki lokho futhi asikunaki. Ukuphila bazalwane, ukuphila, ukuvuka ekseni, ngisho noma kuthiwa usebenzi kodwa nje ukuvuka kwakho ekseni uphefumule umphefumulo uphuza amanzi, lokho nje kukodwa nje kuyisibusiso. Namhlanje basila baningi okushona ilanga la namhlanje bangalibonanga ukushona kwalo. Unyaka usuphela, ake siphakamise izandla ke simdumise nje bazalwane uNkulunkulu, ke simbonge. Emva kwalokho sobe sesiyathandaza thina sizibongele kuNkulunkulu egameni lenkosi uJesu. Ake siphakamise izandla zethu, ngifuna ukuthi ke sihlabelele sidumise uNkulunkulu kafushane. Emva kwalokho everybody uzovula umlomo wakhe abese yathandaza egameni lenkosi ethu uJesu. Glory to Jesus. Awuphamise izandla zakho, wavale nje amehlo akho uze kungabikho into ekuphazamisayo, kungabikho okukuphazamisayo ngalesi sikhathi. Uthathe nje lo mzuzu, uthathe lesi sikhathi usibhekise kuNkulunkulu egameni lenkosi ethu Yesu. Oh, glory to Jesus. Obayethe wenkosi engcwele, obayethe sulule mfihlakalo, zibulo leyidalwa namalunga, uku-alfika malako, wena wethu ngcwele, wena wethu phakeme, sithi
izandla zakho besuvula umlomo wakho, kube lowo nalowo besuyathandaza, kube lowo nalowo besuyakhuleka egameni likaJesu, kube lowo nalowo besuyabonga, abonga uNkulunkulu omthwalile unyaka usuka, kuze kube lesi sikhathi awushaya izandla zakho, vula umlomo wakho, and everybody begin to pray now. Baba wethu ingcwele egameni likaJesu, Baba egameni elingaphezu kwawonke amagama, Baba egameni esithi nasilibisa, Baba kuthuthumela amadimoni qibilika izifo, ubona yonke imithi yabathakathi. Baba wethu ingcwele siyabonga, sithi Ebeneza Thixo wethu, uhambe nathi kwaze kwaba lapha. Bayada uNkulunkulu ophilayo, bayada mdala wezinsuku, bayada Alpha, bayada Omega, uyisiqalo uyisiphetho, akekho omunye ngaphandle kwakho. Wena baba izolo, wena baba namhlanje, wena baba naphakade, bayada uNkulunkulu ombola,
bayada uNkulunkulu ongcwele, bayada uNkulunkulu ophilayo. Ubani onjengawe ebusuku, ubani onjengawe ekseni, ubani ongalinganiswa nawe emini, ubani ongalinganiswa nawe ntambama. Bayada kwela church, bayada mhlekazi, bayada Thixo namandla, bayada mangawukho kanti ukhona, bayada uNkulunkulu ophilayo, bayada mlilo odlayo, bayada mlilo oqothulayo, bayada mafula kuvaliwe. Ubani uNkulunkulu onjengawe, ubani uNkulunkulu angafaniswa nawe. Bayada bayethe, bayada bayethe, bayada sanini nanini, bayethe bayethe. Ushatalabosake ripa kusanta mantoshika pratosha ilababosika talaba ianteke mondobosa iantalabesita ianteke mosha. Baba wethu inkwele, siphakamisa udumo kuwe, usilondile uNkulunkulu wethu, usigcinile mntwana. Ngegama likaYesu waseNazaretha, bayada Dwala, bayada uNkulunkulu ophilayo. Ubani onjengawe, ubani ongalinganiswa nawe, ubani ongafaniswa nawe. Makarabosaya Mandoko Santelebesa Ripoko Santapaya Sekatelipakasata Shinamamasikaya Iantelebesika Ripasatokosata Ripakatosanta Mantelebesikata Ikantosika Pratusha Ibrakuta Mandusha Ibrakotosatele Iantelebeseke. Everybody pray, everybody pray. Rina makusha talababa. Seteke mosikete. Limandu shikata. Libarosi kabayo. Mandaya adoska. Ripakatusateya. Rimantelebesaya. Rimandorokosa. Iantelebesika. Bayada uNkulunkulu ongcwele. Bayada mlilo odlayo, bayada mlilo oqothulayo. Hamba hamba phakathi kwale ndawo, ngasula zonke izibopho ngegama likaYesu waseNazaretha. Samphula uNkulunkulu wethu, sibonakalisa Dwala namhlanje ebusuku. Baba wethu ayinkwele, simelana nemimoya, simelana namahlobo omnyama, simelana namadimoni, simelana nemoya ama-devil worshippers, imoya ama-satanist akhishiwe ngalesi sikhathi ukuzohlasela abangcwele, ukuzohlasela ibandla. Baba wethu ayinkwele, yonke le mimoya siyayihlulekisa ngegama likaJesu waseNazaretha. Iyanqotshwa in the name of Jesus. Baba wethu ayinkwele, sihlasela abathaka, sihlasela zonke indumba zabathakathi right now. Sithumela umlilo ngegama likaJesu waseNazaretha. Iyasha imoya yamalo, iyasha imoya yabathaka ngegama likaYesu waseNazaretha. Sibiza umlilo, sibiza umlilo, sibiza umlilo, mlilo odlayo, mlilo oqothulayo. In the name of Jesus, siyawuthumela lo mlilo emakhaya, siyawuthumela lo mlilo emizini yethu, emakhaya ethu, emsebenzini yethu, la sisebenza khona. Siyawuthumela lo mlilo ezikoleni nakufunda ingane zethu khona. Siyawuthumela lo mlilo emabhizinisini ethu, siyawuthumela lo mlilo emindenini yethu ngegama likaJesu. Mlilo odlayo, mlilo oqothulayo. In the name of Jesus, yehla wehlele kule ndawo,
ngegama lika Yesu waseNazaretha. Oshikatalibokosa ikandalemosaya ikandeyakado ikandeyabosa litarika masuta libarosande ripakosaya yantekemondo itataripakosaya. Baba wetu ingwene egameni lika Yesu waseNazaretha libabababosiketelepepepesa ribokosonta manteya adoske libarosantaba ribokosontaba santekemotosita ikantelepepepesika ribokosuta linanabakosaya linabababosaya yantelemosante. Yes, Lord, yes, Lord. Shaisaka zakubisumlino. Call upon the fire in the name of Jesus. Father, we need your fire in the name of Jesus. We need the fire of the Holy Ghost. We need the consuming fire of God in the name of Jesus. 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 Ayasha Matimon, Ayasha Malo, Ayasha Mataga, Gagamba lika Yesu, Situmelumlilo, Kusasonki Koko, Sabumnyama, Esikona, South Africa, Situmelumlilo, Baba weta inkwele, Ekameliga Chesu, Umlilo Guihautang Yonke, Ekameliga Chesu, Guikosha Ikona Pretoria, Guikosha Ikona Limpopo, Situmelumlilo, Kusasonki Koko, Ikona Cape Town, Gakameliga Chesu, Siaikiti meeting, Yamatimo, Siabakrita Mataga, Siaikiti meeting Yamatafa worshippers, Yoke meeting Yamasatanist, Siaikita right now, Siaikita right now, Situmelumlila Eastern Cape, Equatanas Tumelumlilo, Ayasha Matimoni, Siashi Zikosho, Gamshabuya Lingana, Situmelumlilo, Godzaninis Tumelumlilo, Gofetas Tumelumlilo, Goswaslandis Tumelumlilo, Gamazapikis Tumelumlilo, Gamalawis Tumelumlilo, Gokanas Tumelumlilo, in the name of Jesus, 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 we declare and we decree in the mighty name of Jesus, no weapon formed against us shall be able to prosper in the name of Jesus. Baba weta ingwele, Situmelumlilo, ngaphansi kolwandle, egameni lika Jesu, yonke imimoya ephila ngaphansi kolwandle, yonke imimoya yamadimoni, yonke imimoya yomamlapho, zonke ikanyamba, right now, Situmelumlilo, ziyasha, ziyasha, ziyasha in the name of Jesus, ziyasha in the name of Jesus, rekatelemosa, rentelemosike, mikatoshata, mandoshekeya, lipasitaka, libaroshatekeya, ikaposanta, mandosikabroso, ibratesate, Baba weta ingwele, Situmelumlilo phezulu emkhathini, ngegama lika Jesu, nahlala khona imihlangano yamadimoni. Baba egameni lika Jesu, sihlasela umkhathi, Situmelumlilo, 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 onke amadimoni abamba impumelelo yethu, onke amadimoni abamba into zethu, ayasha, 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 in the name of Jesus, in the name of Jesus,
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ngegama lika Yesu waseNazareta. Shekele madebe babosa. Shedela babosa. Yanteke moshade. Libarosantabaya. Ikabrosatebe. Father, in the name of Jesus, we destroy every evil altars where our names are called. In the name of Jesus. Baba, we're trying to siyawuthumela umlilo ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Zonke igodlo, onke ama-altar amisiwe against thina ngegama lika Jesu waseNazareta. Baba wethu ayingcwele, Baba wethu ophilayo, in the mighty name of Jesus. Ikadomukadika libaroshantekeda ikadomokodosha ibrakadoshkada ibradoshate ongamatimonotigolosho umlilo bayashotigolosho ziyashinyoka zabathaka ziyashinyoka zabalo ngegama lika Jesu. Every secret agents of the devil right now we come against every agent of the devil in the name of Jesus. We paralyze them now. We paralyze them now. We paralyze them now. We paralyze them now. We paralyze them now in the name of Jesus. Whatever that the devil has planned against our lives, in the name of Jesus, we declare, we decree in the name of Jesus, no weapon formed against us shall be able. Come on, everybody pray. Everybody pray. Church, pray. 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 Everybody pray. Rekateli bakosa. Mantaya di basuta. Mantaya adusha. Lekemondos. Ripa paposa. Ripa kadoshate. Ikantili masita. Ikantili bababosa. Rebecca Saya. Ikatomoko sataka. Ikatoshikataya. Lipa paposa. Everybody stand up. Stand on your feet. Stand up. Stand up and begin to pray. Rakatalabebe. Wakumutaka pagamagazinyo watanda. Yakamaniga yes. Mama siashasela. Sihasani siko. Yakamaniga Jesu. waseNazareta. Siashasela mkati. Siashasela. Zonke itumba zabalo.
Rekekeketebesa. Rekatelebesa. Mandosa brekadosa. Elababosa. Yandelaboseke. Oh yes, Lord. Father, we bless you. Father, we worship you. We give you praise, oh God. We give you glory, Father. You are worthy to be praised. You are worthy to be praised. Arise, Jehovah. Arise, mighty one of Israel. May all your enemies be scattered. In the mighty name of Jesus. Jesus. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Mighty Jesus. Release our breakthroughs, our kuluku. Baba, release me, Siabo. Release motos, Abo. Release me, Sabens, Yabo. Release me, Shato, Yabo. Release Mali, Sabo. I'm a business, Sabo. See our kulula, kulukulu. Iminteni, Abo. See I kulula, Tuala. Yakamaliga, Yasu. Wasana, Sareta. Baba wetu ikweme, Baba wetu pila, Mabeka mendiga Jesu, Nazareta longwele, Nazareta lompilileyo, Baba wetu longwele, siyabonga twala, siyabonga nkulunkulu wetu, tindo munye no munye, uongokona kunentawo, amasibuga na makaya, kumisi kumakanga makaya, kusindawo ngezindawo bathinta uNkulunkulu ngesakhi isandla esinamandla in Jesus mighty name, in Jesus mighty name, in Jesus mighty name. Ushana makosaya shebeya adosia limani limasi ena makase keyanda lebosi. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Undwala Thixo. Undwala Dwala. Fanele uduma nokubonga. Ushikandela Mosaya. Thank you, Jesus. I guess some shining is cool. Come on, church, let's give the Lord some praise in the name of Jesus. Shine izandla uNkulunkulu kakhulu egameni likaYesu. Asikhwabeleni umoya ingcwele izandla esikhulu phezu kwamakhanda ethu. For the last time bazolani thina sonke ake sishayele uNkulunkulu ihlombe elikhulu, ihlombe elikwatisa uSathane, ihlombe elithuthelisa amadimoni. Come on, church, come on, O Zion. Give the King of Kings some glory. Shout and make a joyful noise unto the Lord. Shout a shout of victory. Shout a shout of victory. Shout a shout of triumphant. Come on, Zion, come on. For the last time, Barcelona tina songa stanganisa izandla senza umsindo omkhulu. Amama balilise bakikize, intombi zililise nazo.
Obaba nenzuzo bashaya ama-flight bashaya amakhwela. Shaya izandla ushayela uNkulunkulu. Shaya kakhulu ushayela umoya oyingcwele. Shaya kakhulu ushayela uJesu inkosi yamakhosi. Shayela umbuso wababusi. Shayela inkosi yokulunga. Igubani lenkosi yokulunga. InguJehova Sibawothi, uNkulunkulu wambika Israyeli. Uyindoda yamandla, indoda yayikhwela. Ohlala kwisamakephukepu kuba u-Israyeli anganqotshwa. Shaya izandla zakho kakhulu. For the last time bangcwele ngicela simphinde ngehlombe elikhulu egameni lenkosi. Praise the mighty name of Jesus. Hallelujah. Ake simphindeni bangcwele simshayele izandla uNkulunkulu. Ngicela ubingelele abantu ababili, abathathu, abane, abahlanu abaseduze kwakho uthi sawubona makhelwane wenze kahle egameni lenkosi uYesu. Ayi azangifuna ukukhuluma. Ake sibingelele nje Nkosi yami. Hayibo bingelela kukhona abantu abamile nje Nkosi hayibo. Bingelela abantu ababili, abathathu, abane, abahlanu nakho-ke. Nakho-ke. Uyinkosi ephakeme. Bongeni. Uyinkosi ephakemeyo. Bongeni yena ake simshaleni izandla maye muhle uNkulunkulu. Hawu bangcwele kodwa besingenzeka ngcono yini kulo Nkulunkulu? Kodwa besingamshayele yini ihlombe elikhulu siphakamisa udumo kuye ngoba yena yathi ungcwele, yena yathi uyaphila. For the last time ngicela ukuzwa ibandla likaKristu lililiza lenza umsindo. Nakho-ke bangcwele sesingahlala phansi egameni lenkosi uJesu. Siyababingelela emakhaya kumizi ngemizi ngezindawo lapha sibukele khona egameni lenkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele. Sesihambile Nkosi yami isikhathi sethu. Ya makusukwa la akutshela makhelwane masisuka la uthela wayeka. Yawusindi dedelane zizawushumela ingcebo nengcebo zenkosi. Sesitshela inhliziyo kaNkulunkulu unyaka uphela. Ake siphinde simuphe izandla kakhulu. Nkosi yami. Nakho-ke bangcwele angisafuna ukusimosha isikhathi. Siyabonga kakhulu bangcwele uNkulunkulu anibusisa ivoice yami seyishayekile. Maye labantu besound kodwa ayi. Usuku ngathi wathi uNkulunkulu angakathi ukubahambela laba basenzelisa. Abapho ukuhlakanipha nokuqonda ukuthi thina asifani nabanye abantu. Abanye abantu basebenza ngezandla.
kwethula inceke siyanjelwe kakhulu uNkulunkulu namhlanje emzini waseGauteng eAlexander. Sanjelwa uNkulunkulu bantu baseGoli, bantu baseGauteng ningakuthathi kancane ukufika kwabantu bakaNkulunkulu. Ngihlezi ngithi ayikho into enzeka by chances. Ayikho into enzeka by mistake. But everything that happens, it happens for a purpose and for the reason. There is a reason why you are here. You could have been somewhere, but uNkulunkulu uthe Alex. And you might think ukuthi wena uzile nje. Hayi ngizumfundisa athi 66 uyavalwa. So ngithe nje angiye nami ngiyovala. Awuzange ukuzovala. You have a divine appointment with God. Hallelujah. It could have been someone else, but God chose you. You are chosen. So it's not an accident that we are here tonight, but it is because of the grace and the mercies of God. Siyabonga kakhulu bazalwane, icela ukwethula inceke zikaNkulunkulu. Sino apostoli wenkosi, Nkosi yami bayamazikela ekhaya, umama apostoli Wezi Munene egameni lenkosi. Uzobezwa kabamasi angakholwa ngithi mina sino apostoli Weziwe Munene phakathi kwethu. Bengithi bandla lizoshaya ihlambe lilisi. Hallelujah. Hayi uyabona namhlanje noma kuthiwa unayiphi inkinga, namhlanje uNkulunkulu udila neinkinga zabantu. Kune emergency kule case yakho. Namhlanje uThixo uthi iyakhawuleza into yakho. Ake nimqhobele isandla esikhulu uThixo wethu. Akahambi yedwa ke bazalwane, uhamba uhamba nabantu angazi Nkosi yami ababuye ezulwini. Ngithi mina uhamba nabantu ababuye bathi abanye sino prophet noma sino apostle Malawu, angazi noma ngibiza kahle baba isenemi yakho. Apostle Malawu akahambi yedwa naye. Apostle Malawu ake shalo apostle Sunday school. Apostle Malawu in the house. Yes. Sino prophetikazi, prophet Anna ukhona phakathi kwethu. Wayekhona lapha. Kodwa moyo engcwele. Sino prophet futhi uXoli noma uXolisa, prophet Xolisa nangu naye futhi. Glory to Jesus. Uminister uEgi mangabe ngibiza kahle, ngibiza kahle. Mshaleni izandla Minister Egi. Minister uSara awu Nkosi yami amabhele. Ake nimqhobele isandla amabhele. Hallelujah. So Pastor Florence ebambisa ukuthi umakazi ke. Molo makazi uphi umakazi? Molo makazi mqhobeleni isandla umakazi. Mqhobeleni isandla esikhulu. Awu Nkosi yami, Nkosi mama uThixo akusikelele. Kutheni uhlezi phayi? Kugcwele lapha phambili. Ufuna ukuhlala lapha. Okay, kulungile siyahlonipha lokho. Nkosi yami sino pastor noma umfundisi uDayisa all the way from Durban. Ayibo shu anganizwa namukela uDayisa eGoli noma uDoyisa ngeke Nkosi ngithi mina Dayisa kanti uDoyisa ngibiza kahle uDoyisa. Ngicela simshayele izandla inceke Nkosi. Bafone emini bathi shabalala siyeza sisuke eThekwini. Ngithi hayi niza eGoli bathi uyosibona.
bengakholwa man of God, kodwa ngiyabonga ukuthi ukhona akahambi yedwa ke uhamba usuka madoda ayi uhamba ne breakdown ikhona insizwa madoda phakathi kwethu khona inceke enkosi ake nishayele upastor breakdown zonke ayifile emgwaqweni nezistakini ufika iqubu breakdown akusuka madoda ake nishayele breakdown ihlombe elikhulu hey yabona ngizosuke ngikhulume breakdown angiyibambe ngicela ukuyibamba kubo bonke abefundisi nomfundisi balapha ekhaya umfundisi umkakhe abanomama cela sibashale izandla ezinkulu umfundisi uNdlela benomama sibashale izandla sinomfundisi umsibi namhlanje uhamba yedwa umahamba yedwa akekho mama mshaleni izandla kakhulu baningi ke kusama bafundisi bami mhlambe abanye ama-ushers wethu awazi ukuthi uyinceku noma uyincekazi enkosi uhleli le Nkosi yami emumva siyacela nje ukuthi usiphakamise usiwave nje isandla egameni lenkosi ngoba mhlambe khona abefundisi abakhona kodwa bahlezi emumva ngoba baphumile abantu benkosi namhlanje ebusuku bashaleni izandla baqhubeleni isandla esikhulu egameni lenkosi uJesu amen praise the Lord bazalwane siyambonga kakhulu uNkulunkulu inkonzo yethu ka6 to 6 eyokuvala unyaka ka2024 inkonzo yethu yokugcina ka6 to 6 asivali abantu bayathanda ukumisinterpreta izinto sivala u6 to 6 kodwa amanye ama services wethu Sunday service which is our main service iyaqhubeka kuze kubuye uYesu lokho iqhubeka our Monday service iyaqhubeka our Thursday service iyaqhubeka asivali ke la sivala nje u6 to 6 wona kuphela esovalayo kunyaka ka2024 sophinde sovule lapha mhlawumbe kuyi-2nd noma 3rd week kaJanuary kodwa ke sizontshela sizonazisa ngoba sizoqala ke uJanuary inkonzo yokuzila ukudla nokukhuleka egameni lenkosi after leyo nkonzo hayi ke sesiyaqala nikhona abangcwele kodwa ebusuku nikhona abazalwane amen so lokho ngisho ngoba naku sihlangene onke ama branch abantu baseGauteng bakhona sizoba nenkonzo ke ekuleli viki elizayo khona lapha ya appreciation inkosi bantu benkosi okaKhesaru akubuye kuKhesaru okaNkulunkulu kuye kuNkulunkulu okaKhesaru akuye kuKhesaru okaThixo kuye kuThixo okukaSharps and Sharps akuze kuSharps okaNkulunkulu kuye uNkulunkulu ungathi kangotshelanga ke singaxabani ke next week usmile udle nje ismile bese siba nenkonzo yethu ke yokugcina yokuvala unyaka noma yokungena onyakeni omusha crossover yethu izobe iseThekwini bazilungiselele ke abazalwane umhla ka28 December 28 29 30 3 days sizobe siku prayer and fasting sikhulekela inkonzo ke ye crossover noma ngabe uzobe usekhaya noma ngabe uzobukephi la ukhona thandaza from umhla ka28 29 30 ukhulekele inkonzo yokuqamba unyaka singene ku2025 muhle u2025 sengibathe ngiyathandaza ngiyakhuleka muhle u25 muhle bafundisa u25 ngengathi ukujula ngicela kuNkulunkulu ukuthi akangabambulele ngonyaka ka2025 kodwa since ngiqalile ukukhulekela u2025 kunezinto uNkulunkulu angambulele zona bebakhona Monday kwinkonzo Monday yengathi ukushare a vision or a dream uNkulunkulu angibonise yona ngo2025 ngeke ngisakulanda okuningi ngizonichazela masithi crossover kodwa okungithandile uthe uNkulunkulu abanye bayonyuka bathi kodwa wena eyakhe indlela iyonyuka ithi bese ithi ngase ngiyabuza uNkulunkulu ukuthi why abanye bona bathi shoot
Kusethi uNkulunkulu uhambo lwabanye nolwakho uhambo alufani. Uthe yakho ihamba uthi le ndawo mangiyibuka ithi iba ngathi islope bese ilokhu iya ithi usethi ekugcineni ke ubuke kahle lokhu okubonile. Uthi ubone kahle ngithi ngibonile kangathi imagwitshigwitshu uthi ke intaba ke leyo. Uthe yakho indlela ivaya mountain. So onke umuntu ola okhonza nathi la olandela i-Eagle Mountain Prophetic Ministries siyibandla lasentabeni. Imfihlo yethu nje isentabeni. Masike sakhuphuka nje intaba owethu uNkulunkulu uyaphendula. Our God is a God of mountains. Ngicela simshayele izandla kakhulu uNkulunkulu. Amen. Sizoya ezweni lenkosi bazalwane egameni lenkosi uJesu khona inkonzo abayenzile abazalwane. Siyabonga Nkosi yami uBrother uMahlatsi akasachazanga kahle kodwa yinhle inkonzo abayenzile necommittee abasebenza nayo. Siyabonga abazalwane. uNkulunkulu anibusise umsebenzi omuhle. Ibukeke nje kwangathi akukho la iyakhona kanti kuyadlalwa kanti kuyasetshenzwa. Haleluya. A simple thing nje mhlawumbe kumuntu oqala ukufika uyazibuza ukuthi hayibo into yamarafula esontweni into yamathikithi ithini. Kunenkonzo kuNkulunkulu ayibeka kimi wathi ngiyenze unyaka nonyaka. Every year makuphela unyaka sinikele kubogogo esinabo ebandleni nabogogo nje abakhona kubazalwane esikhonza nabo ogogo abadala bese kuba ke omama kosama bangasenabo obaba angathi mhlawumbe kafushane abafelokazi esinabo ebandleni. Lenkonzo ke elokhu kusolo kwaqala i-Eagle Mountain bengilokhu ke ngiyenza Nkosi yami. uNkulunkulu nami ngithathe lokho abazalwane abangipha kona. Wayesethi uNkulunkulu ayihambi kanjalo. Wathi uNkulunkulu le abakunika yona eyakho musa ukuyibuyisela kubo. Ngayibuza ukuthi kanjani ngoba phela uwe uNkulunkulu othe ngiyithengele izalukwazi igrosa ama-Christmas hamper njalo ngoDisemba. Wathi uNkulunkulu usukwenzile wabafundisa sekumele kube yibona abakwenzayo ibandla. uNkulunkulu wayesevusa abantu ngoba uNkulunkulu uyabavusa abantu. Bathi abazalwane baba siyacela kulonyaka imali esizokunika yona singabazalwane ungayithathi baba uyothenga igrosa uthengele ogogo nabafelokazi. Siyibandla sicela ukuyithatha lenkonzo. Ngabanako kungaba ngabaza ngoba ngisheshe ngivume. Ngababuza abazalwane nizoyenza ngoba ngifuna ukuxhumana noNkulunkulu. Bathi baba sizoyenza iyekele kithi. Ngathi ke ngizoyiyekela kiniki kodwa uma ike yalimala ngiyayithatha angisophinde nginike. Bathi shiya kithi. Iyona ke njengoba nibabona namhlanje kwenziwa lamaraful kwenziwa baphiwa izipho abantu. Hawu kodwa Nkosi yamdlela awu uNdlela usekhona. Ibane sengisithi le ndlela ngisakuboni. Hawu Ndlela madoda wazi wasithola isikhwama esihle kangaka. Uyabona Ndlela base siya komthatha usuyovela ngesikhwama esihloliwe indoda. Asibashaleni izandla bonke abawinile. Sesiya ezweni. Ngifuna nje ukuthi lokhu ngikucacise kahle. Akhishiwe ke kwenziwe amatikiti akhishwa. Banikezwa ke abazalwane bebawathenga amatikiti. Ahanjiswa koSoweto ahanjiswa koRathanda egameni lenkosi uJesu. iRathanda ke iyona edle umhlanganisela kanjani na asibachazeleni abantu because abanye bazibuza ukuthi hayibo iSandton City inkulu kangaka. Nami ngizwe kusho njalo iSandton City inkulu kangaka ishawa iRathanda ishawa iSoweto. Angikucacise kahle abazalwane baseRathanda. Uhambile kuMahlatsi ngathi uqale eSoweto wafika washiya amatikiti bafika bawathenga eSoweto. Angazi ushiye ngakhi bandlule iviki elandelayo wayoshona eRathanda. Athi afika nje eRathanda kwaba sold out. Bacela amanye wawabuyisa baphinde futhi
so base bawuhlanganisela baba number 1. iSoweto nayo ke yenza njalo baba isold out amatikiti abo baba number 2 ukubuyisa umnikelo wamatikiti. That's why ke bathole second prize. Yabuya ke iSandton City abanye bekhani bawubuyisa namhlanje base baba number 3. Sorry Sandton City, sorry. Kuyafundwa njalo la ekhaya ukuthi makwenziwe izinto makuoshesha banikelile bona kodwa bawubuyise late umnikelo wabo bekhana abanye bawuletha namhlanje ingakho ke balele isithathu bashaleni izandla. Next time hayi bazoshesha. Kwasoba khona ke abantu abawinayo ama prizes egameni lenkosi uJesu kwenomzalwane lo lokho ebizwa angazi waseSoweto sisi. WaseSoweto lasi. Urathanda. Nomzalwane ke makuthengwa amatikiti lawa noma kuthengiswa amatikiti lawa eyedwa uthenge amatikiti angazi amangaki kodwa eyedwa wathengela amatikiti enza u750 rand eyedwa. Sis Matapelo walapha ke Sandton City yena uthenge amatikiti enza u600 rand. Kwazothi ke umfowethu my brother Mr Mike wareka itikiti tsa 500. Yini indaba ningayishaya izandla? Yini indaba ningayishaya izandla? Yebo zishayela izandla ngoba abanye abantu bayayi basheshe bayibambe into enento kaNkulunkulu phakathi egameni lenkosi. So siyabonga ke kwi-team ngalaba present abawathengile ke awubuke nje umuntu mhlambe omunye ozwinele mhlambe bethenge nje itikiti lika 50 rand kodwa uthola ipresent ka 500 rand noma ka 3 something noma ka 4 something ngetikiti lika 50 rand. Angithi nembona uNkulunkulu bayiconducte kahle yaba fair nedraw yabo bashayeleni izandla egameni lenkosi. Umnikelo angazi noma yiwona lo kade noletha umnikelo asikawuqoqi ngeke sikhonze umnikelo singawuthatha kuloya. Nkosi yami ngisafuna umosha isikhathi sihanjelwe ke njengoba ngisho uNkulunkulu namhlanje egameni lenkosi yethu uJesu. Sesiya ezwini lenkosi sineceka zenkosi ekhona phakathi kwethu not so long ibe khona la ekhaya women conference yethu yokuqala eEagle Mountain. No, yes, iqala nesibili. Was it the first one? Ama branches onke ahlangene. She was a speaker of the day. uNkulunkulu wamsebenzisa kakhulu wabuya after that naizolo we live streaming benginaye. We shared a very powerful message egameni lenkosi ethu uJesu. Uzobe yena ke inkosi yamseka sithulela incekukazi noma inceke inkosi umpostoli egameni lenkosi. Ngiyacela ukuthi sihlanganise izandla zethu bagcwele egameni lenkosi ethu uJesu. Samukele Apostle Weziwe Munene. Come on, come on, come on, come on.